kuyahamba kwayokhandwa i-tax finance ngoba kwenzelwa nje ukuthi kuthathwe imali yabantu abayizamelayo. Kodwa bafethu uhulumeni uhlula ukuthi nje indawo egibela abantu udokotela ugibela la. Wonke umuntu emhlabeni okhona ophethe njengamanje eSouth Africa kwafundiswa itekisi. Wagibela itekisi esikoleni. Iyafika phela into kanje sokwengane ngayimoto. Kodwa nje uhulumeni uhlula nje ukunakekela nje imali ikhona. Kungeyona yakhe kungeyini. Uhlula nje ukunakekela indawo okugibela kuzo bonke abantu. Udokotela ugibela la. Umsebenzi kahulumeni office ugibela la. Iphoyisa ligibela la. Wonke umuntu amakhosi agibela la. Hayi bafethu. Bese kuthiwa ke thina silindeke silinde uhulumeni maphoyisa. Lisiyeke thina, lisiyeke ngempela thina. Siyeke nje maphoyisa, siyeke niye office elilodwa ngempela ngoba sizothini ngempela manje. So silindeke 32 years. Irenki lakugibela khona amakhosi, lakugibela khona othisha, lakugibela khona amanesi, lakugibela khona wonke umuntu ukuthi kunjani. Ngoba phela la umuntu ngeke afike athenga imoto aphinde anakekele indawo kuyo. Umuntu mayithenga imoto ufuna anake ibhizinisi, khona ufuna kanake indawo. Uyabo? Sizokhipha operation ezokuqina la soyithengela thina oplastic. Basinikeza abantu o1 rand. Sibone. Yeah, simklinele ningabafowethu ngoba nizosithatha phi isikhathi. Siyazi futhi ukuthi ama rank onke asisupport, siyakwazi lokho. Asinandaba noSantaco. Asinandaba wayelusa kuphi uSantaco. Udlala kuphi umganga uSantaco. So ke sizoza solekelela asifuni thina abafowethu asifuneli utho thina. Sifuna nje kulungisa. Amadoda nje wonke awakhumbule lokho ukuthi kufanele kulunge izwe. Umhla ka30 akulona ilanga lokubulala abantu. Umhla ka30 akulona ilanga lokutapa. Umhla ka30 sawubeka sathi umnqamlajuqu wokuthi ngawo kufanele uhulumeni kube kukhona sekwenzile ngalabo abantu bokufika. Uma engakakwenzike sizoqhubeka nezinye inhlelo kanjalo. So kwekusasa siyaphelelwa izinsuku kuyobe kuselwe isiko olodwa ngolwesibili. Sesiqedileke bese siba nesithangami sabe indaba sizosho ukuthi kwenzekeni. So ningajahike ukushaya abantu ngoba ngeke bahambe make nabashaya kuzoboshwa nina futhi umkhankaso wethu usufika. Uyabo uma ungenalo nje ifridge namhlanje nangomhla ka1 uzobe ungenalo. Uma ungalithenganga ngolithenga phela ukuthi obakuphela inyanga sizothenga. Kodwa uma ungalithenganga uzobe ungakabi nalo. Siyabonga ingane zakwethu. Bokathela Nkosi Mbusisi. Yabo. Phakela. Khona indoda ebomvu engikhombisa indlela. Hayi. Wala wenkosi. Siyaphila futhi. Siyaphila. Kodwa siyaphila futhi. Absheni kusho ukuthini ke lokho? Ungazohamba. Siyabonga. Amshoti. Yeah. Bomtshela igama lakho uphakela umthakathi. Hayi bomtshela ngimvakashele ngoba into engifuna siyi-understand kakhulukazi nabafowethu bakoZimbabwe, Mozambique, koLesotho, Botswana. Nina phela ningo-cousin bethu angithi. Yeah. But umuzi nomuzi unobaba. Angithi bafowethu. Nina bala eMozambique, you should be the first to respect the laws of this country because it's close and nina yini mangathiwa nje sihlaselwa umuntu wale ngale phezulu neAfrica thina funa sibambane nani sibhekane naleyo iMozambique mayinenkinga funa izizolanda ophakela umthakathi eSouth Africa ithi amadoda ozani nizosibambisile but wonke umuzi madoda wonke umuzi unobaba bafowethu. So asingafuni ukuxhaphaza iSouth Africa sithi South Africa is xenophobic mangithi mina hamba uyekini. Why kuthiwa xenophobic mangithi hamba uyekini?
kanti wena ufuni ukuya kini uyabona kwaZulu uma kuyadlalwa ingane zethu ziyadlala labo 10 years abafana bo bahamba beyodlala emini uvumelekile ukuthi ingane mawusuphaka ekhaya uyiphakele zonke nilalele kahle lento nibona iart yakwaZulu ye discipline emini makudliwa ukudla kwasemini uvumelekile lezi ingane uyiphakele zonke ingane esuke idlala nezingane zakho kodwa ntambama njengomzali ozela ingane yakhe awufuni ibuye ekhaya la ngaselishonile ngithi so into yenzayo mawusuzophaka ukudla lakho kwantambama lezi ezakamakhelwane ingane yetshethi hey nini hambani niyoqoqa imbuzi emakhaya uyezwa hayi ukuthi ubaxoshela ukudla ungumzali umthetho uthi ingane kayibuye ekhaya la ngaselishonile ngoba ingane kufanele kubonakala ukuthi idlile kufanele kubonakala ukuthi igezile kufanele kubonakala ukuthi ilala kahle nanokuthi nje ibuyile ke ekhaya ikhona uyabona manje lapha eSouth Africa kuntambama manje njengamanje la eSouth Africa bafethu uyazi ukuthi why mawufika ekhaya ngoba nje uyoqoqa imbuzi mawufika ekhaya ubaba uyabona ukuthi ukhona yonke into uyabona ukuthi ukhona uyakubona nawe ukuthi uyaphila uyambona ubaba nawe ukuthi khona ubaba into ayenzayo engalungile ngoba ubuye kusakhanya wena njengengane yomfana uyayilungisa leyo nto angithi ubani olungisayo lemakhaya amadoda amanhleli la niyabona so uma sifuna izwe lase-Afrika libe lilunge asiqale ngokulungisana imiqondo kuqala uyabona baseMalawi lapha eThekwini bahleli lapha eThekwini ababekwanga yimi njalo kodwa ababhizi manje bathakatha mina bafake izithombe zami egujini eyinebithi bathi bayangithakatha nezwana ngithi mina mani nikwazi ukuthakatha abantu baseMalawi ukhona umuntu waseMalawi la akekho okay Ngale baba ma abantu baseMalawi benomuthi uma abantu baseZimbabwe benomuthi uma abantu baseMozambique benomuthi njengoba behlezi besho bethi konyambana kunjani yes lalela baba lalela thakathani labo president abangafuna amazweni alungu thakathani abaholi abaseParliament abenza amazwe enu abe njeya thakathani bona hayi kuzothakatha mina ngisezweni lapha mangifa mina uzokwenzani mase ngifile uzokwenzani do you understand ukuthi mina ngina 12 years ngenza lento there's 1 million people abafana nami that's why every time ungibona ngihola abantu abawu 5000 mangithi abahlale phansi they are just obeying the order they understand what I do so even if ngingafa manje mina kuzovumbuka 10 makufalo 10 kuzovumbuka 20 makufu 20 kuzovumbuka 100 because all those men wabona ngwahlalisa phansi ngenduku they are exactly me and there is no police there's no army there's no president that can stop the thing if ngivuke ekseni ngithi akwenzeka ukuthi kungenzeka exactly into engishoyo but thina sifuna izwe lethu lilunge angeke kube ubudoda ukuthi sithi sifuna izwe lilunge bese siphinde thina siyatapa futhi awukwazi ngisho ngabe kuthiwa selidala lelo bhilidi kufanele libe khona ngoba liwumlando kokuqala okwesibili singakhela phezukwala ngithi ayikho into efuna ukubulawa ayifaka into lezimakunjena hey ohlephuka ibuko zemoto lapha Sabonga ukukhuluma baba.